Sisazoshuba kakhulu ukubukela isimo kubantu bokufika abahlala eMFA kwendawo eseduze neGoli ungamaSomalia noMalawi abangakaze bahamba dikuthiwa abahamba bokufika lapha eMzansi nge-30 zikaJuni kulandela ukuphutshuka kwe-voice note kaPhakela Mthatha ngey'nhlelo anazo kubantu bokuhamba nge-29 zikaJulayi. Kanti uJulius Malema utshele abokufika abathi balapha eMzansi bangamavila ingakho bangafuni ukusebenza. Wathi uJulius Malema abantu balapha eMzansi ngoba bayakwazi ukuba fanele ingakho bengasebenzi noma ikuphi nanoma yini. Kanti ongowalapha eMzansi ohamba nokufika waseKongo eBurundi usesabela impilo yakhe njengoba kuleli alizwe ethola izinsongo zokuthi angafa noma nini kanye nalo isuka lakhe. Phakela umthakathi ukhiphe umhla ka-31 July njenge-date ezoba nzima kakhulu kubantu bokufika njengoba ethi okungumuntu nje ukufika lapha eMzansi ukuthi kunesiphaza shop okusiranayo usuku lokugcina ngci i-31 zikaJuni wabe sekhipha izinhlelo ezinqala okuyizona ezizosebenza kulabo abanenkani yokuthi basavula uma ngabe kuthiwa abavali njengoba abantu bokufika methiwa bavale bavala ngaleso sikhathi kusekuthiwa besathola leyo instruction uma ngabe sebehambile abantu ade bekhipha instruction bese beyevula laba abokufika. Kodwa uPhakela Mthakathi ubukeka eze nohlelo oluhle noluzosebenza ukuthi izitolo zanto bokufika zigcine zivaliwe ngempela emva kokuba sekuthiwe azivalwe noma sekufike lelo thimba elizofike livalise ukuhamba isitolo lesi as-operatayo noma ngabe uluphi uhlobo le-business. Kodwa lama business lawa okumele ngabe aphethe ngabantu balapha eMzansi ngaphansi komthetho osisekelwa lapha eMzansi obizwa ngokuthi LED, Local Empowerment Development. Wayitsizwa namhlanje ngokusemthethweni sizokwethula uhlelo lokuvala izitolo zabantu bokufika. Sizoyivala siyishisele, sizophatha umshini negenerator siyivale siyishisele. Sifuna ukubona umuntu ogada umuntu okufika. Asifuna ukubala ukuthi uyini, ummeli, uyiphoyisa, umseshi, uyikwerekwere noma uyisigola noma uyinkabi, asinandaba. Sifuna ukubona yena. Why senza kanje? Kuyiwo okhethweni njengamanje, ningilalele kahle. Kuyiwo okhethweni njengamanje. Niyabona lento okuthiwa u-LED, Local Economic Development. Into evotelwa ngamakhansela, into evotelwa abantu abavotela amakhansela. Ayikho iphemithi okumele iphume kwamasipala iphumele umuntu okufika ngoba yini elocal ngeBangladesh, yini elocal ngeEthiopian, yini elocal bafowethu ngabantu baqhamukele koZambia nakuphi. Niyabona okokuqala lokho. Okwesibili, umthetho awubavumeli vele ukuthi bephathe lezi zitolo enjengamaspaza shop, cash and carry, ama-car wash, ama-salon nama-barber shop nayo yonke lemisebenzi emincane nokudayisa amatafuleni nakuphi. Umthetho wase-South Africa owaziwa ngomphathi steshi, abaphathi beyiteshi, lo mthetho engushoyo bayawazi. Akuvumelekile umuntu wangaphandle athathe i-small and medium business la eSouth Africa. It's the business that is reserved for ama-South African. Umsebenzi obekelwe ngisho umuntu ongafundile ukuthi naye akwazi ukuphila. Sizophila kanjani thina abantu masebedayisa ngisho banana la edolobheni, mabedayisa amakinati nombila la edolobheni abangawulimanga? Ubani oshoda ngokuthi adayisa umbila la? Kufuneka siphi isikole ukuze udayisa umbila? Usukela ngomhla ka-29 July sibanikile inotice, hambani nobanika inotice emzini wakho sofike sishisele asizukucela ukungena ngoba kuyicala kubizwa ngokuthi aiding and abetting, ukuhlalisa umuntu emzini wakho ongekho emthethweni. So iphoyisa likwazi ngokuqala ngokubopha mina sengizovalisa umuntu kube kunomuntu ophula umthetho 10 years ago wahlalisa umuntu angamazi utho wapi. Amaphoyisa waqala bophe laba abantu abahlalisa abantu kuqala ngaphambi ukuthi avimbe thina esizovala izitolo. Asizukuvinjwa, siyacela wemaphoyisa ningasivimbi lapho Olundi. Sizovala izitolo zabantu bokufika, asivali zona ezabantu base South Africa. Sizovala ezabantu bokufika. Ngoba sizobophana sonke phela kukhona nabameli abakhona kulomsebenzi esiwenzayo.
zikhona izifundiswa ezikhona kulomsebenzi esiwenzayo. Akhona amaphoyisa amakhulu ezweni ayingxenye lento esiyenzayo angafuni ezweni kwenzeka ubugebengu. Ngoba amaphoyisa kukhona amaphoyisa afunga ukuthi wona ayokufela ukuvikela umuntu wase South Africa. Sicela amaphoyisa mase sivala izitolo avikele thina. Ayikho enye proof okusafanele ivele yokuthi abantu bokufika benze into elungile la. Niyabona bafethu ngintshela. Ngo-1448 abelungu mabefika la ningafundi lento yoYohn van Riebeeck abantu bayizona. Abantu befika abelungu befika la into yokuqala bafike bayenza. Bathi inkolo yethu thina njengabantu abansundu istrong kakhulu ukuze bekwazi ukusihlakaza abasishintshela inkolo bekhanda inqwaba yamasonto oLutheran oSheshi obani wonke lamasonto awu9 akhona. Nonke niyawabanga lamasonto njengoba ngikhuluma nje khona secasukile la. Ucasulo ukuthi ngikhuluma ngesonto lakhe. Iyona inhloso ababeyiqondile leyo. Bathe mabesuka befika befica sinenkomo thina ekwazi ukumela isomiso. Bafike bathi incane lenkomo. Ayinanyama lenkomo, ayinabisi lenkomo. Bathi asishintshe. Sithathe lezi zabo ejova usuku nosuku njengesalukazi sina 95. Yes. Namhlanje mangabe ufuna inkomo eyinguni ufuna uyithenga kumlungu. Kodwa umlungu wathi lenkomo iyabheda. Inkomo engajova uma izala inkonyana namhlanje uyaliyeka nje ungamsengi unini ungenzi lutho ngeke uyijove yoziyofa yozikhule libe ndala iqedwe 15 years ingakazi ijova lezi ezabo ifuna ukujova zizalwa ina 2 weeks esifuna umjova. Bathe besuka lapho kabelungu abenza lento ngintshela behlangene nohulumeni. Bathe besuka babonta amazulu asaqinile amazulu kwathiwa kulandwa abantu bokufika begcwaliswe lapha ezweni abantu okuqondwe bona nibobona eEastern Cape abanandaba nabantu bokufika baze basukuma ngoba sekusukuma thina koLimpopo kusho umeya wakhona uthi akasifuni thina sizolekelela abantu bakhona. Omalema baseLimpopo bathi abafuna abanandaba ngani bayinzalo yakhona le ngaphandle nabo uyabo into abazoyenza ngoba la izulu lethu sifuna ukuxosha abantu bokufika. Into abazoyenza bazosibulalela isiko lethu lenhlonipho lokuthi intombi yaqoma igane ihambe iyobheka abazali bendoda. Bafuna bona indoda isuke le izizogana la. Ayizokwenzeka lento la izulu lento. Ayizokwenzeka la izulu lento. Nina celani inhlawulo nina bosisi kulabo baba lapho. Celani inhlawulo zeingane zenu sifake lezi ingane zenu iphandla sikhiphe zihambe ziye emakubo ngoba zizosivukela lezi ingane lezi. Yebo bafowethu kuzoqhutshwa amagazi la ngelinye ilanga uzoba noSibongile wakaMohammed la endawo yaSonuna. Asingayivumi leyo nto leyo. Ngiyabona uma kukuthi umshana akahambe ekhaya ngoba vele ubaba wakho nokwakuyisigebengu nosisi wami wayisigebengu wazalela isigebengu igebengu zazala isigebengu. Asikuphahle zonke iweekend neweekend. Asikuphahla kumshana iweekend neweekend kuze kulunge sikubike njalo emsamo. Sikubike njalo. Lapha ke mbukeli sizoqala lapha esithinte khona udaba oluzoshuba kakhulu oluzoba ngomhla ka29 July endaweni yase Mayfair eduze neJohannesburg. Nizokhumbula ukuthi Mayfair ike yatrenda kakhulu before kufike i-date zika June. Itrenda ngezinto ezisihluke ezenziwa abantu bokuhamba kubantu balapha eMzansi abahlala khona lapha eMayfair. Esingabala khona ukuthi abantu base bokuhamba ungamaSomalia namaMalawi okuyibona abantu abadominate le ndawo ngobuningi ukudlula abalapha eMzansi. Abantu balapha eMzansi bebethi mebemasha benza i-awareness campaign ukuthi umhla ka30 June is a deadline for ukuthi umuntu ukufika ola eMzansi ngongemthetho ikakhulukazi endaweni yase Mayfair mangabe ku match abase Mayfair kumele abehambile before i-30 June bekuyi deadline. Abantu balapha eMzansi bebethi mebemasha bese abantu bokufika oMalawi namaSomalia bebajaha bebashaye ngoba bebawa overpower ngemanpower bebaningi obukhamba bebancane balapha eMzansi. Sibonile beshisa ngisho imoto zalapha zabantu base eMzansi abasebenzisa leya section esaze yabiza ngokuthi iMakadosh njengoba sazi ukuthi lapha eMzansi kuna indawo esebiza ngokuthi uLagos okuyi province yase Nigeria indawo ezibizwa ngokuthi
Abuja okuyizindawo futhi ezikhona laphana eNigeria, eMakadoshi indawo ezikhona lapha eSomalia, okuyigama leli selisebenza eMFA kangangokuthi umuntu wasemzansi akafuneki, kangangokuba abantu bokuhamba oMalawi namaSomalia axoshwa ngisho abantu balapha emzansi kule ndawo yase Mayfair bethi abahambe babuyele elokushini beyohlala emkhukhwini kusale bona le ndawo yaseMayfair. Indawo yaseMayfair ifaneleke ukubangwa ngoba indawo eseduze neJohannesburg, amathuba emisebenzi achitheke kakhulu. uPhakela Umthakathi wayithola ireport wabikelwa ngale ndawo, bikelwa abantu bakhona eMayfair ukuthi sinenkinga ngabantu bokufika abasihlalise libhojozi laphana, sikwazi nokuthi si practice ama rights ethu as citizen of South Africa kule ndawo yase Mayfair. Bayasishaya, basishisa nezindlu, basishisa nemoto. uPhakela Umthakathi njengamanje umobilizer abantu abazoba kwimarch ekhona laphana noma ezoba khona nge-29 zika March. Sekuputshuke ivoice note ke lapho khona uPhakela Umthakathi ecacisa indaba yemarch ezoba khona lapha nge-29 zika July. Nduna inkosi, ngithemba ukuthi uyaphila mfowethu. Sizoba lapha eGoli nge-20 sofika nge-27 nge-28 sise Pamridge, nge-28 sise Pamridge, nge-29 sise Mayfair. Hayi dingeka zonke insizwa, kakhulukazi lapha eMayfair ngomhla ka-29 hayi zidingeka zonke iGoli lonke. Kufuneka zonke insizwa, ngiyacela nje ukuthi ningifakele kufuneka lonke. Ake senze leyana ibe ngaphezulu kwale yase Springs. Lindela ke mbukele ukuthi imarch lena ezobe inkulu kunawo wonke amanye amamarch, futhi kulindele ukuthi imarch lena ngase ibe nezihlakalo ezibalwayo ezobonakala esingakazi sibone kwamanye amamarch, njengoba kade sichazela ukuthi vele kumamarch aseke abakhona lapha kule ndawo yaseMayfair zikhona izehlo ama-incident areportiwe ngayo, kujahwa abantu balapha emzansi, jahwa abantu bokufika bebashaya kuba njeya. Siphinda sabona kushiswa izimoto. Umuntu wakuleli akavumelekile ukuthi abonakale kwesinye zezitrata zalapha, ikakhulukazi kule ndawo le section ibizwa ngokuthi iMakadoshi esithathwa njengeprovince yase Somalia. So mbukeli, ingakho ke ubona kunicirculator le voice note kaPhakela Umthakathi lapho khona ecacisa ukuthi le ndawo yaseMayfair izodinga i-manpower eningi ngalendlela yokuthi as long as ungakwazi ukuthi ube khona nangempela uyadingeka laphana, kuyacelakala ukuthi ube khona mangabe uyisakhamuzi lapha emzansi ofisa ukuthi ubone izwe lapha emzansi liba restored, libuyela kubantu balo, kubanikazi balo. Ziningi izinto ezibhangayo lapha eMayfair, ukubala khona amabhizinisi, ama-hijacked buildings abelonga under Johannesburg, under companies of South Africa such as uPrasa, omasipala kanjalo umbukeli. Siphathele iclip kaJulius Malema lapho khona ekade ephawula okokuqala ngokuthi acacise ukuthi abantu balapha emzansi kungani bengasebenzi, lapho khona abheke ngendlela eunderstandayo iwona wonke umuntu oyicitizen ngokuzalwa lapha emzansi, ukuthi laba abantu basemzansi abangasebenzi futhi abangasebenzi nanoma ikuphi, ngoba kukhona ukuthi uthi angeke ngikwazi ukusebenza kulomsebenzi under these terms and conditions nalawo avuna umsebenzi ngaphansi kwe-constitution yalapha eSouth Africa. uJulius Malema siyamazi ukuthi ubehlale esayida nabantu bokufika, njengoba kuhlale kuthiwa abantu balapha emzansi ba lazy, bangamavila, abafuni uvuka besebenze, kanti abantu balapha emzansi bayakwazi futhi nabo ukuthi bacacise ukuthi kungani bengasebenzi noma ukuphi, kungani futhi bengasebenzeli noma imaphi. uJulius Malema has been a strength and a backbone for ukuthi abantu bokufika bangaphandle bakwazi ukuthi bamengaye ukuthi uJulius Malema kwi-support system yabo kuyona yonke into abayisho ngabantu balapha emzansi. Julius Malema
mesebetsi e etsang ke the other African brothers and sisters. It's not because lena alenya ku etsa mesebetsi yo. You know your worth. You know your rights. You know you're not going to be paid with wine during harvesting season in Stellenbosch. They take our brothers from Africa and the whole continent, bring them there. Wine. South Africans are lazy. We're not lazy. Appointment letter to start with. There must be an appointment letter that outlines that I'm employed and these are my benefits. Level medical aid, level pension fund, or yo chofala ubuela hai Limpopo. Baska fitabaru ferije ke basadi ba Johannesburg ana selo. Khane a ka fecha ke basadi ke ferije ke di security company. Jenedi chenchana ka namo gating ya masipala ke bereka masipale mara ke bereka private company. Attend I chenchana. The company they are changing again. I get no pension fund, I get no medical aid, I've got no rights, there's got no leave, nothing. How ka kula musebetsi ufedile, you are easily replaceable. Hence the insourcing of all those who work in government buildings, like this building, Speaker. There should not be a cleaner here who comes from a private company. Why should Masipala outsource cleaning? Clean every day. This is not a rare skill. Employ us directly and give us the benefits. Rebe permanent. Retsbor le rena ro nafasi. Rena le chelete yer tla ikiriya. Abantu balapha eMzansi bathi uJulius Malema, he's late for his speech. He's late for what he is saying because already the damage has been done by his mouth and it is too late to do a damage control now because already abantu bokuhamba sebehambile abanye babo iningi labo sebehambile futhi basazoqhubeka behambe owesifazane walapha eMzansi okhala ngokuthi impilo yakhe isengozini kulandela ukuthi ahambe nokufika ngebhelu ze March and March abahambe abokufika lapha eMzansi nalo wesimame uye wahamba nabo walandela isoka lakhe lase Burundi iBurundi engicabanga ukuthi iCET ekhona lapha eCongo njengamanje uthola ama threats lo kufika ukuthi lo waseMzansi ezweni la ukufika le ko Burundi ukuthi kunabantu abafuna ukumbulala babulala ngisho nesoka lakhe mbukeli asazike ukuthi konke lokhu kudalwa yini noma yiyipi ngempela imbangela ukuthi usisi azathole ama threats afana nala ukuthi kumele azabulawe ngoba ehambe nomuntu okufika walibhekisa le ko Burundi. Sanibonani guys. Sila just because sifuna ukwenza i-public apology because ngifakele uDavid kwi-post and naye upostile but mina ngibhala ngendaba yase Home Affairs 75 rand. Kona konke ngikubhalile lapha kwi-post bengaqondile ukulimaza South Africa, bengaqondile ukuprovoke South Africa, kodwa bengibhala ngoba mina bengidlalela because ngihlezi imposter ngidlalela and mina akaze ngithuke umuntu e-social media, akaze ngiqabe namuntu ku-social media. Lento ka 75 rand engibhalile ukuthi uDavid sobuya naye ahamba yoshada South Africa then abesayahlala azinze bekade ngidlala. That's why ngipostile ngaphese ngayidelete ngoba ngibone indlela esekwenzeka ngayo ku comment section ukuthi abantu bese bediniwe bekhomenta abanye bathi uDavid uzobuya seyibhokisi uzoshona bazombulala, abanye bathi nami ngizofa ngizobulawa. Kubhlungu ngoba manje isize yahamba to an extent abantu sebebona ukuthi thina kumele sifele ukuthi siyathandana kanti mina bengidlala ngiyasho namanje bengidlala ingakho i-post ngiyidelethile ukube bengiserious i-post bengizoyigcina namanje sakhona bengiyipost mhlambe bena 15 minutes then ngayidelete because bengibona ama comment ase too much. So abantu ba screenshot ake maybe screenshot abantu isiyaqala ke into esiba serious
to David ngimbeka kwi-risk and nami ngizibeka kwi-risk abanye bathi bazomthuma uphuthu uzohamba uyephinda kube seyibhokisi shuthi kahle kahle sifelane sifela uthando njengamanje so nje angifuna amanga ngibhlungu sibhlungu kubhlungu ukuthi kuyona yonke into eyenzakalayo sifela ukuthi soba uthu siyathandana because kade besha abanye ukuthi mina ngidayisizwe lapho mina ngaqala ukuthanda noDavid ngo-2021 ingabo bikhona ngisho into ye-match ngiqala ukujula noDavid but sekuthiwa manje ngidayisizwe mina nginika abantu bokufika izwe nje ngiyazenzela so guys angifuna amanga ngiyaxolisa and sengiyabona ukuthi asisekho safe ngoba abantu bathini bathi bazosibulala soba uthuna kuze basikhombise ukuthi sinasilutho so nje ngiyaxolisa kule post engiyipostile mengabe ngifela uthando kulungile mengabe ngifela indoda yami kulungile kodwa ngizoxolisa kwiSouth Africa yonke ukuthi lento engiyibhalile bengayibhaleli mina ukuthi ngifuna ukuniprovoke noma ngifuna ukunibona ukuthi nizokwenzani bengiposta ngoba ngiyidlalela nasekhaya bengifika ekhaya ngibatshela ukuthi ngisayihoma pheze ngiyoshada bese bayayivuma leyo nto leyo uma bengekasayivuma leyo nto leyo umndeni wami ungeke uzovuma leyo nto leyo bengiyidlalela mina so ngizela ngoba ngizoxolisa. Ya sanibonani South Africa. Ngendlela uBaby ushiyo ngayo ukuthi nami ngiyaxolisa kakhulu kodwa ukuxolisa kwami kuhamba nenkulumo. Ipost izolo lungile uyipostile ayikho serious andimiyamazi ulungile hlezi nje yapost. Hlezi ayidlalela njalo. So izolo into yenzekile is like mina bengiyohamba ngirenew ipassport yami. Ngoba abantu baningi ngaphuma eMzansi bacabanga ukuthi mina ngibaleka umhla ka-30 kuJune. Beyangibaleki mina. Ngaphuma nephisi ngisho ukuthi ngiza lana ngiyolungisa izinto zami zibe zihambi kahle. Andinokunye kumele nikhumbule ukuthi mina bengijima iVirgin Active. Bengijima iVirgin Active. iVirgin Active abavumi ukujima khona if awunawo amaphepha. Kodwa abantu isikhathi ngihamba mina abantu bakhuluma kakhulu ukuthi mina anginama amaphepha just wangibaleka. Cha, that's not true. Izolo ulungile ukuposta uveza le passport yami ukubavezela ukuthi sekuyalunga. Ngoba isikhathi ngisengilana abantu bakhuluma ukuthi mina ngize ngapha ngilungise amaphepha. And after sengilusile amaphepha ngihambe ngijike ngisemuva. So angiboni bekube ukhona inkinga ukuthi ngiveze mina ipassport ukuthi nginami. Ngifuna ukuvezela la abantu bebakhuluma ukuthi mina ngakhibela ingwenya ngiza ngapha ngoba nginayo amaphepha. Cha, mina hlezi ngikibela amabhano injalo Durban to Cape Town, Durban to Johannesburg. So ayikhipa nozoli khibela if awunawo amaphepha. Mina ngisebenzisa ipassport ngiyayikhokhela ivisa ngiyakhokha yonke into. If ngibona eSouth Africa ngihlala ngiyazi ukuthi nginayo yonke into. Yabo. So into yenzekile izolo biphutha andimvele after 15 minutes sabona ukuthi eMzansi ngathi abantu sebayidiniwe bayithathe serious. Ulungile washesha wayidelete. So siyaxolisa kakhulu if ukhona into siyenzile wrong. Siyaxolisa kakhulu andinokunye mina ayikho into ngiyenzayo. Ayikho mina umsebenzi wami omkhulu ula ekhaya. Angiyenzi lutho mina mawungibona ngizofika eSouth Africa ngizofika ngizovakasha. Futhi ngihlala mhlambe u6 months noma ivisa yami vele ya 6 months. 6 months noma u3 ngijike futhi ngize la ekhaya. Kodwa leyinye ngahamba ngoJune ngahamba ngayiveza ukuthi ngiyahamba. Yabo ngoba ulungile ngiyaqala nje ukumshiya yedwa njalo uma ngihamba mele ngibe ukhona umuntu omunye umbhekayo. So nokunye nje kahle guys if sizofela uthando it's fine. Eva nami ngiyalivuma lokho. If abantu bazongibulala ngoba ngijola nomuntu wase South Africa ngina nkinga nalokho. It's fine. Ngoba kade baqalile. Abaqali namhlanje ukuthi hayi sizokubulala mawufika ngapha no. Kade bebasho. Umuntu nihlangana naye emola nje ukuthi wena uthathela usisi wethu. Yabo. Abanye bebangikhombe ngispam. Eclubini mangena eclubini abanye bakhipha ispam ukuthi bazongibulala mina ngoba ngijola nosisi wabo. So ile ndo abaqala ukuyenza. So mina ke is fine if bazongibulala ngoba ngijola nolungile it's okay ngoba mina ulungile ngiyamthanda. And angipretend mina ngiyamthanda. Yabo. Kodwa lokwenzekile izolo siyaxolisa kakhulu nje. Siyacela nje guys ngamanje sibe siplanile ngoba ulungile miyambona indlela uyiyona.
la walimazwe icontent kuyenza icontent lana wow yabo so mngahlala nibuze imibuzo ukuthi kwenzakalani indoda siyakushaya nani ngoba hlezi basho njalo and even ngisho khona izinto ethi singafuna ukuzidisclose ku social media even ngisho indaba zama passports i-passport njengoba sesibhizinisi zama-passport ingoba sifuna ukutravel sibone more countries experience zonke izinto so that's why Izola was so excited ukuthi i-passport ze-David right and futhi bengikhohle ukusho okunye ukuthi thina before sibuyele eSouth Africa sifuna sidlule Uganda siye Kenya siye neRwanda yabo sidlule khona lapho ngoba nangalena sinabo abantu basithandayo yabo so ilokho kwenze ukuthi umuntu aveze i-passport I think indaba ayikho kwi-passport indaba enkulu ikuyi-caption caption leyo ulungile uyibalile so guys siyaxolisa kakhulu nje thina sithanda inkinga abantu bayasithuka sishiye indaba zabo sikubeke nomsebenzi siyenzele into yethu without kahle into yethu ayina umsindo umuntu mawuzosithuka usitsholo ukuthi isifebe ulungile kade bamtshela vele ukuthi uyisifebe ukuthi udayiswa guys so mina nje ilokho ebayadifuna ukusho ukuxolisa about i-home affairs kulento nje ngibhalile ngixolisa ngokuthi ngibhale indaba ya 75 rand yokuthi uDavid Swamba siyoshada bese ayazinza eSouth Africa ngiyaxolisela lokho kodwa engikushoyo noma ngathiwa seniyazama ke ukumbulala noma ukusibulala nisikhombisa ukuthi nina ni powerful kangakanani nisibulale sazi ukuthi senazi ukuthi sixolisile sasho ukuthi ukuthi sofela uthando kulungile vele ngasho ngathi mina ngiyofala kufa khona uDavid naye uyofala kufa khona mina it's fine kulungile shuthi ke isona sikhathi lesokuthi ke sife ke manje ngoba senishilo ukuthi nina nisenisibambela uzungu ukuthi mina ngabuya naye ngeze South Africa uzobuya ngebhokisi noma nawe nizofana noba uthini it's fine get it man get it evakuseni bengimtshela ubhuti ukuthi khona into seyenzeka manje ngoba le post siyipostile izolo mina wangibuza ke mina ngizoyenza njani mina efe ngizofela wena angina nkinga ukuthi uNkulunkulu ukhona usibhekile ngasho ngathi sophuma emgonqweni sesaphuma ke emgonqweni bafowethu saphuma emgonqweni sabikezela la ukuthi sizophuma emgonqweni masiphuma emgonqweni siyaphuma siyosebenza njengoba lokhu kukhishwa kwabantu kwalontshwa la kwaNongoma sibuyela ke eZululand sizoqala phansi umshikashiko omuva 31 July asikho isitolo somuntu okufika okufanele kube ukuthi sisavulile eSouth Africa asifuni ukuba ingxenye yengxabano asifuni ukuba ingxenye yokulinyazwa kwabantu asifuni ukuba ingxenye yokwethuka ngamagama esithukwa ngawo kuthiwa tribalistic kuthiwa xenophobic kuthiwa singamabhabha sibarbaric asinandaba nalezo zinto kodwa sithanda ukubizwa ngalezo zinto ingakho ngaso sonke isikhathi usithola sibeka iminqamla juqu ukukhombisa ukuthi asinayo inkinga nalabo abantu le minqamla juqu esuke siyibeka sisuke senza ama deadline okukhombisa ukuthi abukho ubube sifuna ukwenza kini but we are giving you this time to sort out your stories sort out your businesses sort out yourself and leave the country by right you can't own a spaza shop in South Africa by right you can't own a saloon a car wash or a barber shop or any small business those small and medium businesses are reserved for South Africans. It is a law in South Africa. Asifuni ukuthi sithi sikhuluma kahle nabantu bese qhamuka umuntu wase South Africa afuna ukuzophambana nathi. Ngoba leyo nto sizikuyimela. Kusasa siqala olundi ekseni. Kusasa siqala olundi ekseni kwaceza inhlazatshe okhukho enhlongwana edlebe eDalton enkonjeni mhlahlane mabedlana mkhazane emashona nazo zonke igodi ezakhela ulundi sicela sihlangane ekseni ngo6 lapha yana kwa Eli elokishini olundi ukuze sizosuka khona bese siyophela edolobheni ngabo past 11:12 masuka lapho ngo1 kuhlanganwe police station kwaNongoma kuhlanganwa ngo1 police station kwaNongoma siyahamba sidabule edolobheni siyongena emhlanganweni egroundini kwalindizwe siyonikeza umhlahlandlela ukuthi kusuka manje kuyaphambili kwenzakalayo umuntu oqashisa umuntu okufika lapho olundi sicela mtshele ahamba sizongena emakhaya
kade sihamba emadolobheni sitshala emadolobheni sesibuyele emakhaya ke manje siyobakhipha emakhaya laba abacashile sesizwile futhi ukuthi nina abantu bokufika you are resisting to leave people's houses. That is intrusion, that is invading. Okusho ukuthi nina kahlehle lento engangisho ukuthi laba abantu bazodlizwe ngonyaka ophelile ngoDecember 2025 lento engayisho ngo2014 ukuthi indaba yabantu bokufika ibhekwe bazodla izwe. We've built an army, we've built a men's army of this country to make sure ukuthi we protect this country. Bala ke mbukelo sokuvala ngenkulumo kaphakela umsakathi okuyiyona icacisa ukuthi akushintshe lutho umzabalazo uyaqhubeka ngokuthi abantu bokufika lapha eMzansi bangahlariseki kahle baze bayibone indlela abafika ngayo baphume ngembobo abangena ngayo njengoba umhla ka31 July ubeka kucace ukuthi lama business aba occupyile lozo space abayi occupyile ikakhulukazi emalokishini lezo ibase ezisekelwe umthetho lapha eMzansi ukuthi lezo ibase zifanele ukusetshenziswa ngabantu baseMzansi ngaphansi komthetho sisekelo noma constitution team local empowerment development businesses should be run by local citizen of South Africa. Njengamanje uphakela umthakathi uzothatha igxathulo ukuthi abuyisele amabhizinisi aranwa abantu bokufika ezandleni zabantu bakulapha eMzansi kusuka nge31 zika July and lokho akazokwenza ngomlomo kodwa ichazwe iskill esizosebenza esizosetshenziswa umuntu walapha eMzansi osupporta icampaign kaphakela umthakathi njengoba kusaqhutshekwa nawo umkhankaso ngaphansi kweorganization engenzi inzuzo iMarch and March abahambi abokufika uyazi ke mbukeli uma ngabe kuliwa ikakhulukazi kuliwa nokuthi kubuyiselwe amandla ezwe kungabe impi phakathi ezweni kungabe impi yamazwe kuye kushawe ikhungo ezithile ukuzeke nalabantu bokufika bahambe lapha eMzansi kubonakala bemi ngento eyodwa ilama business abathi banawo abawarana lapha eMzansi ikakhulukazi lawo abawarana ngongekho emthethweni ongekho khona i-compliant nama bylaws alapha eMzansi ukuthi umuntu okufika akwazi ukuthi abe nebusiness lapha eMzansi. So ke mbukeli umdlalo usaqhubeka asazi ukuthi uyogcinaphi ungakhohlwa ukuthi uphakela umthakathi wakwamemezela umhla ka4 November njengenye yamadethi okuyobe kuyusuku lokuthi abaseMzansi bazokhalisa isililo sabo kakhulu lapha ku government ngoba yonke lento yenziwa idirectiwe ku government lapha eMzansi but government has tended to blind eye as if nothing is happening under his nose, under his presence, under their government in this country.